comrades khona nizoza socela ukukhekhela umsindo khona sizoza. Ba comrade lalelani-ke asizukuphakamisa ngethi ngoba amakhamera sesizwile ukukhala kwenu kufikile kithi njengomkhonto wesizwe. Savumelana ukuthi mangabe kungena umkhonto kufanele kuzokhulula abantu. Angithi? Namhlanje ke sifuna ukunitshena sizwile ukuthi nina seniholo 10 rand nge-hour. Nina senisebenza nize nilalela ekhaya ingekho i-overtime. Yebo. Angithi? Yebo. Angithi nina la ekhaya. Hey bakwethu. Waphuma amaqiniso. Angithi nina la ekhaya nilinyazwa imishini. Yebo. Ningakhokhelwa muntu. La ekhaya nixoshwa noma ningonile. Yebo. Latsheni kodwa ezozo. Namhlanje ke sizoyifuna. Yebo. Siyabonga Lalelani. Lento esisho namhlanje singavele size siyofika kulo wanyaka sihlalele nje le kampani eyodwa. Yeah. Izilunge yenze lento esifunayo. Nani nama right njengabasebenzi. Futhi thina uma sesiqeda ukuyikhuphula nizojoyina iunion nonke so that nizoba protected. Okubalekile lama comrade ukuthi kusukela namhlanje going forward uma kuwukuthi leli China lele bekade lisidansela sidansa lenzani. Yes, njoba silana nje sidlubulundile njoba sila belisivalela le kude sathi lalela kumkhonto logwaza kwani. So bafethu siyacela ukuthi nina from today yekani umpimpana nodwa emsebenzini. Lalelani kungakho ubona sikhipha inamba eyodwa ngoba siyazi ukuthi masingathi nje sicela zonke ikhalo zize kulo sekuyena kuqala koyokhishwa emsebenzini. Uyena kuqala ozohlukunyezwa. Efanele nikwazi sinashonisha ngakho kusukela namhlanje sizoya ka home choice. Siyotshela home choice ukuthi uyazazi lezi impahla osidayisela zona ukuthi abantu bakhona bahola malini. Akaze kulezi inkampani esesike sayihamba ehola u10 rand nge-hour. Bafowethu